ngathola umsebenzi ngolosibili. Yabona abantu abangayitholile ilento umfundisi. Ngathi akhona amandla la ekhaya la kade yagcina senegcina ukubona Facebook ukuthi akusaphila yena asikezwa lutho cha bazalwane ngiyaphila akukho kubi okutheni kuyisonto namhlanje ekseni umhla ka-3 September sibonga uNkulunkulu ukuthi usasibelile noma izinto zikhona emhlabeni kodwa usasele enathi. Ngibonga abazalwane ukuthi nisayibambile kokubi noma kokuhle nilokho nishigameliwe one nithi na forward ever backward siyaphambili. Today I won't belong ngoba bangifake late futhi kunenkonzo engiyiphuthumayo lapha kimi kwisithelo sikaJehova. So nje ngeke ngibe kude kakhulu ngizoba mfishane as I am preparing ukuthi kunomkhuleko omkhulu engifuna ukwenza next week. Ngike ngisabazana abaningi kakhulu ku Facebook ngathi ngicela ukuthi singene kuphi ebhandeni abantu abaningi abangibuki sithi nawe nje akangomunye wangibuza ukuthi eyidlulela awayibona leyo nto angazi ukungena nomcela ngena. Ngicelile ke bazalwane ukuthi ngicela ningisize ngelilanga ngithema ngihleli uNkulunkulu wathi no ake ubambe ibhandi manje ake usuke manje bashiya abantu ebese uma wedwa ebese ukhumbula mangakunika isiphiwo ngakuphi wedwa ngakuphi usemncane ongasilutho ake ungene ebhandi njengamanje. Kunebhandi ke engikulona bazalwane ngibhizi ngiyathandaza ibhandi lami lilula nje from Excel kuze kuyoshawa 1 o'clock awudli awuphuzi awudli lutho awuphuzi manzi drivers uzulungamle ngo1 then ngo1 bese uyadla kanjalo cishe bekuthe kubantu bazolungamla namhlanje but abaningi bangalungamla namhlanje abazizwa ukuthi hayi ngithaka but mina ngizolungamla ngesonto soke siyabona la ngithanda ibanzimanyana ngoba yimi ngibhekene nenkingi so yimo kumele ngizwe lobuhlungu. uJesu mayifa esiphambanweni ufela abantu wezwe ubuhlungu. Amen bazalwane. Izolo bazalwane bengiye komunye umlindelo ebusuku ngiyolindela laphana kunomfana oshonile owayesebenza kumina abathi uNgqongqele bayamazi nje abaningi. Uma ngiya lapha ngifika ngishumayela bazalwane ngencwadi ngoMoses. Moses mayekhula noma mayezalwa uzalela izweni lokuqina. Umezalwa uMoses uzalelwa vele ebantwini la wayekade ezitha bezifiki. Kunemlingo eyenzeka uMoses mayezalwa. uMoses mayezalwa bazalwane lithi iBhayibheli inkosi uFaro mayihleli uthi mayihleli ipalace yakhe. Palace is a place where okuhlala khona inkosi. Uthi mayihleli ubona isandla from Norway siyaqhamuka siyabhala lesandla sibhala odongeni siyabhala uyasicheka lesandla uFaro ukuthi lesandla siqhamuka isithini aka-understand yonke into ebhalela phansi. Kunabantu abanga-understand izinto zenzeka bathi zenzeka ngoba kuwumlilo kanti akuyona umlilo. Kunabantu uNkulunkulu athi mayebabusisa abanga-understand ukuthi kwenzakalani. uFaro bazalwane isandla siyabhala masibhala isandla ngenxa yokuthi uFaro wayaziwa wayokumbulala inhliziyo yakhe yayikhulu uyadinwa
uyadinwa but ukudinwa kwakhe uphinde uyajabula uphinde uyadinwa ubiza bonke abaprofeti ubiza bonke abantu abachaza amaphupho uthi ngichazele usho uthini lo ngaleso sikhathi uMoses wayengakazali lithi iBhayibheli uMoses wayesezele kodwa sasemncane bayabuya bayachaza bonke ukuthi anginizwa but ukhona oyedwa umzwayo lona yedwa umzwayo uthi lalela mfana la ushuthi umbuso wakho usuphelile manje ukhonozele ozokhulula abantu bakho ukhonozele ozokhulula abantwana bakaIsrayeli lithi iBhayibheli uFaro uyadinwa uthi ningakwazini ukuthi niwubuze lo mbhalo ubani lo bathi asimazi kodwa kuthiwa umfana lithi iBhayibheli uFaro uthi okay ukhipha amabutho wakhe wonke uthi hambani niyobulala bonke abantwana kusukela ku2 years kwehla kuya phansi abafana uzama ukubulala Moses ngoba icebo likaNkulunkulu ngeke uzukwazi ukuvimba ngeke ukwazi ukulivimba noma wenzani ngeke ukwazi ukuvimba uNkulunkulu udlane namaso ngaso sonke isikhathi umesho kanjalo bayamthatha uMoses bayamfihla emlanjeni noma bayamfihla emfuleni emhlangeni omunye wamakhosikazi noma omunye wamadodakazi kaFaro mayehamba uyayibona ingane ihleli la uyayithatha uyifihla akazi ukuthi usethatha isitha sikababa wakhe isithatha sifanele uyamgcina lo mntwana ngapha uyabulawa abantwana ithi iBhayibheli babebulawa ngenkemba babulawa abantwana babehamba bebulawa uhleli lapha lithi iBhayibheli uyakhuluma uMoses ngelinye ilanga uMoses mayemfana nje semdala kancane ubona omunye wamabutho kaFaro babulala abasekhena hayi labantu bayahlukumeza uyaqala imondi yabuya ke ukuthi yazi mina ngenwa la ngize ngokuhamba why sihlukumezeka kangaka aka understand uMoses ukuthi kunamandla esewanikile la anakhona ukusebenza okuvuka khona emlilo uNkulunkulu asebenza kuMoses uthi mayilusile esehlathini elusile mayimile kanjena uthi mayibuka phambi kwakho ubona ini isihlahla sinjani siyakhula uthi kwenzakala ilaka khona isihlahla sikhuluma naye uyacommunicate naso namhlanje ngizothi kunabantu okumele wena uyobakhipha ezweni laseGibhithe bazokhishwa wena kodwa inkinga amandla wa-understand onawo abanye benu ninawo amandla kodwa nisukeni naye andamana amandla ninawo kumele into yakho uzuyi-activate namhlanje ngizoshumayela ngebhani ukuze le nto yakho uyibone ukuthi namandla awuzame ngesinye isikhathi ukuyingcisha ukudla ibhandi lilodwa liyayenza izinto eziningi lilodwa nje ibhandi yawuza umuthi yes on a daily basis ngiyawusebenzisa umuthi but ibhandi lilodwa liyawenza ama-miracles uthi namhlanje ngifuna ukukhuluma namhlanje ngifuna ukuthi mangiyoshisa impepho ngiyishise elangeni mangiyoshisa impepho ngiyishise ngomile ngifuna ukubuza kodwa kunendaba yakho ngifuna ukuyikhuluma la I know ukuthi kuna la asakhuluma iqiniso kumina nonke manga nisesha ngomoya ngithi yabo la abantu ade nginabo ebhadini angeke ngithole ngisho maybe oye ababili ngabathola bakwenza 2 days bathi hayi bo ulambile ulambile ngeke maybe babili otherwise bonke lo ulambile mina mkhulu ngahluleka bazana lemithandazaneni kunalabanye bathi ho mina ngiyathandaza ngo-12 ebusuku ngiyawuzwa lo mthandazo wa-12 aphe kuneyinkinga ngo-12
ziningi inkinga zika-12. Into ebalulekile awuzami ukuthi awube off kulo mthandazo ka-12, awulove kulo ka-12, kodwa ngicela ube divide kulo from ekuseni kuze kuyoshawa 1 ukwenze nje 3 days. From ekuseni kuze kuyoshawa 1 angidli angiphuzi, but nje kunale message engifuna ukuyidlulisa 3 days. Sibone ukuthi kuzokwenzeka. Ngathi mangiprofeta ngoJanuwari, ngathi this year ngibona abantu bexabana bona, ngibona lona ekhipha imfihlo kalona, lona eqambela lona manje yonke into over. Ngibona imlilo this year, ngibona umusha ebona umntwana uyasha ngithi iJohannesburg yakho 2 months back bekuthiwa earthquake wabhidlika amabhilidi nemlilo kuyasha. Ngapha abantu ku-social media ngike ngakhipha ngisho ividiyo ngathi TikTok is a demonic thing which is here to destroy us. Destroy bazalwane. They understand TikTok that's here to destroy us. Next week nansi bengicela kunina nonke. Next week ngizocela into eyodwa. Wonke umuntu bazalwane, ngicela sikwelele kule nkonzo yethu landa uNazaretha wona. Landa ini wonke umuntu bazalwane, I will be leading. It's either uNazaretha noma ijazi lasezayo phathela inhloko ebese uphathela abantu uyedwa, uphathela abafundi bakho abawu-12 disciples labo sizothandaza nabo amabutho engithi mangikhuleka ngilwe ngime nabo la. Bengizofisa kubantu bakho abawu-12 bozaza nabo abawu-6 fika nalabantu owazayo ukuthi vele abakufuni wena mkhulu lapho. Kune-point engizoyikhuluma next week. Next week sizoyenza le prophecy yokulayinisa abantu, sithi layinani kanje, layinani abesifazane, layinani abesilisa, wena wenze ukuthi iyangana, wena wenze ukuthi iyangana, wena ngeke umngane wakho singamtholi laba abangangifuni sobabani. We are not here to expose, but sizobakhombisa. Next week fika na 12 nofika 12 nofika 12 sigqoka okumhlophe kuphela, sizomisa amakhandlela amhlophe futhi. Sorry, sizomisa amakhandlela yethu sigqoka okumhlophe siphethe ngokuyeleza. Sithi Nkosi, sizokhuluma noNkulunkulu, sizothi Nkosi sibile, you are the camera. Sibile thina emhlabeni, siyahamba emhlabeni asazi ukuthi sihamba sibhekeni okwenzeka la siyakhona, siyamosha each and every day. Baba siyayizwa ukuthelo yakho, siyakuzwa ukukwata kwakho, kwatile njengamanje. Soneni kulo mhlaba, sona ngokubona, sona ngokubamba, sona ngokukhuluma. Indaba zonke sizoyibusa zibe ngenyawo, sithi kwenzakalani emhlabeni. Siyabona bayafa abantu. I just got a message engitholile enye futhi engenze ngathi leli bhandi liyaqhubeka. Bazalwane uba uyagula usesibhedlela, kakhulu uyagula kakhulu, uyagula uba uyo. Yazi ngiyabala bonke abantu abangathi bathanda isonto uNkulunkulu uyasiphuca bona. Sishiwe ubhuti lo uSive lo weSouth, naye ushiyile emhlabeni, lo kasasithole eCape Town ushiyile emhlabeni, naye ushone last week bazalwane. Okungiphatha kabi bazalwane, ngiwengivuka awangivuka naye, but I think umakoti wakuthole i-influence wrong ukuthi hayi abangirekhodelanga, but nami ngibona ku-social media kuphithizela kanje.
lo muntu kama ifika kwini suke Cape Town nombona ukuthi akekho right. I'm the one what wakhipha imali ephaketheni ngathi iyakudokta for right awufit ukusebenza. Engiwangivuka naye kanje ngendlela le ndoda ebikhonze ngayo ngithanda ngayo. Ngizofuna ukukhulu kakhulu. Ulihle bazalwane begula kakhulu. uNkulunkulu izwile imthandazo yethu sikhulekile kakhulu. Uphumile esibhedlela. Ngizomkhumbula ulihle is our keyboard player. Njengamanje akufanele bazalwane kuze kube yimini engithi asambeni siyomthandaza. Kumele mina ngizwe kuthiwa umhlakabani ngibone ukuthi niye mobilize lento igroup ngitshele bazalwane abelungu ba create igroup ngokuthi babefuna ukudiscuss ama businesses, babefuna ukudiscuss ama meetings. Igroup kwangayona yokucabana, kwangayona yokuhlebana, kwangayona into efana nalezo ukuthi sekunje asa mani yakulihle. Let me tell you something. Mani yakulihle bazalwane akenenzise eBhayibhelini lithi iBhayibheli uJesu mayisezele izazi zabona inkanyezi zalandela inkanyezi zathi zayongena kodwa mayilandela zasingahambi zayiphethe something sikhombisa ukuyojabula ukuthi ukhona ozelwe. Njengamanje mani yakulihle angifuni sihambe singaphethe celebrate ukuthi uNkulunkulu umthwalile sike ibhedlela wazwamthola wazongena naye wafike emantwaneni bakhe. Mina ngishiya ngama-sponge but mina I'm willing to leave everything siyobona lo muntu ulihle. Mabazalwane siya lapha khona kumele aqhamuke phethe ama-mixed portion of 5 ama-2 kg khona kumele aqhamuke phethe 10 kg we-rice khona kumele aqhamuke phethe amafutha khona kumele aqhamuke phethe ingubo khona aqhamuke injabulo. Kumelethi masiphuma abone i-cross dwala endlini athi bakhona bodadewethu bakhona bafowethu. Hallelujah. Bazalwane khona uzothi angisebenzi asinandaba nokuthi awusebenzi asinandaba nokuthi unjani asisho ukuthi sidinga u-5,000 sithe mina ngangazi ukuthi bazalwane kwakuthi makushoniwe emakhaya bonke abantu abasemakhaya basebenza omama nogogo kodwa babecaphuna umuntu acaphune lokhu akudlayo ahambe phethe mayongena emzini ungene sephethe something. Nawe ake sibe naleyo nto eThekwini ake sithathe ndaba siyi-adopt lasemakhaya aphuna something endlini aphuna something uhambe uyiphethe. Sonke bazalwane siyakulihle ngishiya nina bheshu nabombeni nimobalaje kuyiwanini kulihle sesilethi wathi sizwile ukuthi ufike ngayizolo ngakusasa sibone singena and sonke abazoya lapha cela sihambe siphethe amakhandlela sithi hawu sekuyakhanya manje. Njengamanje siyothi Nkosi usumkhiphile esibhedlela usukumise manje awenzi ilingo yakho asukume manje kule wheelchair futhi uzosukuma uzosukuma. Cela ukufundela iBhayibheli Jeremiah 22 verse 21.
Kepha wathi ngeke ngilalele lokhu kungumkhuba wakho kwasebusheni bakho ukuba ungalilaleli izwi lami. Niyazwa oqala ukufundisa Izwi likaSimakade ngeJerusalema. ngakhuluma kuwe kusaphambela oyiphile ngisho Ngakhuluma kuwe kusakuhambela kahle. ekwakusahamba kahle Kepha wathi ngeke ngilalele lalela ngakhuluma kuwe kusaphambela kahle mntanami ngikhuzile iy'moto zafika ishitana zizokucheka wangafuni ukungilalela kwakusahamba kahle abafana bethengela amawili abafana bethengela iy'moto beyishitanisa amafoni owaphatha wakuthi mangena ifoni entsha sasiyibona kuwe ngakithi mangikhuza wathi wena kimi ma isikhathi sakho sisadlula wawungafuni ukungilalela mfana wami ngikhuzile ngiwubaba wakho kusekahle wathi baba nawe uke waba ulova ebazalana nilisi kunabantu abakhuziwe izinsizwa ekade zazizona ukuthi siwoshaya isibani lekubizi ikhehla lithi mfana mozohlala phansi le ndlela ehamba ngiyayazi ngike ngahamba ngale ndlela suka qhubeka ngisho ngakhuluma kuwe kusakuhambela kahle. Kepha wathi ngeke ngilalele lokhu kungumkhuba wakho kwasebusheni bakho ukuba ungalilaleli izwi lami. ya kumkhuba wakho wasebusheni bakho amen bazalwane Amen. lelizwi lijule kakhulu kunabantu abathi babekhuzwa abaqhenyane babo hayi suka wena ungakhulumi nama unamali wena indoda enjani enganalutho kuyinkinga bazalwane ukuthi umuntu wesifazane abe nemali adlule indoda ngoba indoda ngeke aphinda ilalele qiniso kumele simele umuntu wesifazane mayinamandla enemali ngeke indoda ilalele ngeke ayithobele asikhulekeli ukubakalekisa kodwa sikhulekele ukuthi amadoda kabe namandla ukudlula abantu besifazane ukuze abantu besifazane bazokwazi ukusabmithi akasabmithi umuntu wesifazane onepower over to indoda one ungena ngesathi isikhathi esinayini ngeke uzomtshele ngoba uyindoda ugcinile number 2 uzokhomba athi yabo wena kanje ngeke uzwenze lutho ngoba unepower amen bazalwane ngeke ukwazi ukumkhuza umuntu wesifazane onamandla odlule indoda kunemithetho eshintshayo ekhaya ishintshwe ekhaya ngoba unamandla ufana nomuntu oyi-breadwinner ekhaya i-last born mayengaba yi-breadwinner vele ngizodanzela isimo sakhe umuntu mayenemali yonke enepower kunemithetho eshintshayo enanazi kahle ukuthi sisakhula umthetho ekhaya wabekwa kwathi 1 2 3 but ngoba usenemali yashintsha zonke izinto amen bazalwane Bicara ngisho bazalwane bangayisho akekho umuntu odelela njengelasibona akekho umuntu oyisa njengelasibona iqiniso bazalwane ayikho ilasibona ozokha aphansi abihlonipha ngaso sonke isikhathi bayisa abadeleli ngaphandle mgwaqweni ngoba bazoshaya ngaphandle badelele emndenini efemelini ngoba bayaziwa ukuthi vele kugcina yena ngoba lento qala noma liyothetha phela abantu abadala ubani olwinayo nguye anike ingane njalo ingane iyadelela ingasiboni ifana nasesithenjini
Akekho umuntu odelele njengomfazi wokugcina lo mncane. Uyeyisa kakhulu. Abanye bosama abangazithembe. Wabona abafazi nje 3 4. Lo mncane ufuna ukufika Everything First one, inkinga yakho ufuna bazwe ngayo. Umbuzo wami wena yini? We first one, no we last one. Or ufisa uba yini? Ufisa uba first one or ufisa uba last one? Bese ku relationship yini? Umfazi oqala noma ugcina. Noma la mbele kushara intombi soyithi intombi. Yoqala noma ugcina. Amen basala. Nanti ugcina basala sibani. Relationship. Indoor. Noma umfazi ongatheki kuzokuphela usuku abakuthanda nibe akakwatana akafune akaSMS leyo muntu akakuthanda khona abawatsa ngoba iqiniso ukuthi uma ekuseni or asesikhathi kababa izolo manje alandatha amaphilisi emayali ngo-8 uthi mawuqeda bathathu ukhona umuntu ofana WhatsApp uthi good night noma umbazi uthi abe sekulala awukazi ubazi wena ngo-8 ekuseni ushaya u9 umnqamlajuda ngoba kungenzeka bebhizi ngama-meetings baze bashaya u9 ayikho imessage engenile kuWhatsApp ayikho call engenile ayikho SMS engenile kodwa relationship in relationship isebenza kanjani? It's a 50-50 thing. Abantu besilisa they don't owe you any love and abantu besifazane they don't owe you any love. Abantu belithanda you both owe each other time. Zoyikaza le akufanele indoda ukuthi ntambama yiyona efonayo noma esena nawe kwenze phela ngoba nayo ihleli ilindile nawe uhleli. Lefana no good no sis baku relationship uyajola ambambe lo uyajola naye ngizomjolela naye nidlala ingozi lothu nikwaliselana ngempela ingozi ngizomjolela nami ngizomjolela lothu niphumile lehlati lofuna isifo nokuya lekuzimana ngesimo umnike ibhazo go shana nezifo benithi niyakwaliselana ayifuneki leyo indoda nje mayingatheki khona umthekayo. Amen. Uwazi umuntu esifazana mayingafoneli ngaWhatsApp ngikutshele mina umuntu esifazana uphela 20 minutes efonini yakhe ngaWhatsApp ngiyona. Kunezinto eziwu-2 ezenzeka efonini yomuntu esifazana. 2 1 umjola yokuqala ngifundisa amadoda manje 1 umjola. Number 2 it's something called flirting.
flat. Ukuflatter, it's where, alright, hey, one day I wish JC started now. They're flirting. But they're flirting. Most of our besifazane they flirt. Baflirta umuntu wesilisa. They check each other, how was your day? Lunjani vele, ayelile, uphekeli lawo nkosiyami ndoda iphatha kanjena. They flirt. Uma njengamanje singakhipha amafoni la uma ningangivedela ipick up randomly ipick up about 3 abantu besifazane bese ngicela sicheck the last 3 conversations zanamhlanje kufleta abantu abashadile bayafleta they flirt. Tell you to tell that about how was Sunday how would you joy, but how will the stage so full joy? In other ways, everybody is super salad. About this was another thing about Belanga joy, they were tempted. Yes, Bani ngoba bani jwayikhuluma babezenza ku WhatsApp wabo bayabhoreka. Amen bazalwane. Be careful. Relationship yakho imoshweni izomoshwa flat. Uzele abantu besilisa relationship yenu izomoshwa nje one niyakhala. Kodwa yodwa kwani bazalwane inyanga bashumayela sikhulumelezo futhi singayifiki sifane nothisha owayefundisa orientation umuntu wesifazane nokungamthatha umise la umbeka umise iflatela abhekele uthi bheka ngala abheka uthatha umuntu umbeka the same thing ekulo. The only difference is that abagqoke ngayo. Yabona mawuzoyitshela leyo nto kuSisi. Usukhona. Uzoba ku-health relationship ngayo. Mina ngikwazi ukufundisa ngempilo ukuze ufike ku-level engafika kuyona mina ngafika kanjani khona abantu ababhilivele ukuthi hayi umkhulu vele unomuntu awusebenzisa ukuthi athathe labantwana labantu abamhlophe abahle abafazana lutho nami ngifuna ngabantwana bami uNkulunkulu angabathatha ekuseni ngafunga nasi angazi isithembu sami sisebenzile kuphela nje ile ndoda ekhuluma into straight ngingayithelele one
sibili ngabulala siyaphilisa umuntu esifazane ufuna iqiniso mtshele iqiniso kusasulu kunzima nje njengamanje mahamba kanje sizojika kanje sihambe kanje inkinga abantu besilisa abaningi bayasifuna isipho kodwa bayasaba amahasha akithi nesubeni abantu abaningi mangalo besifuza la sithi uyasifuna wena uzedela yibuze ngalana futhi uyasifuna bonke bathi bantu bese ngeke uyasifuna manje soma masamese mental press sohlala sona ethi mental press majola sibele ngisumanje ithi yasifuna yemkhulu yasifuna manje ngeke mama ngene bantu besika ngizike wani mama bayasabisa bayafuna ukubonga abana inja yasabisa ifuna ukubona amashaka abana ibone babuhlala uhlala thawula lapha ufuna ukushaya manje ukushaya umuke wansaba yaphendula uzohlala ukushaya abantu besifazana njalo umuntu esifazana unokuthetha umthetho ufake endlini athi njengamanje kunje afuna ukubona uzenzani abese yayishumisa nawe abaningi abantu besilisa badonswa ngamakhaya ezindlini kanje ngoba yisaba abantu besifazana lingabasabi kodwa bahlonipheke nami bantu besifazane amadoda awahlukunyezwa kodwa indoda yisubmit ngoba vele bakudalile uma nowuthuli nganyukelana ushukela abanyuke kanje ngeke leyo nto ibe right ukuze happiness oyiwani kubeleze obviously kwehluka besifazane noma singayabi ngiyabona abanye abaningi abagora bathi ayikuthima vele kwakudaliwe bazalwane ukuthi umuntu wesifazane uzothoba athobele wesilisa ilimaza abantu besilisa kakhulu ebalimaze last ukuthi endlini ubaba umama bayasuka semama bayosebenza inyama iphela imali ezala endlini kabani ngaba ekandona siyazi ukuthi
Yeyi ngibona uJumaxolo nabuza ukuthi awe mama thina yini ngibona ujabule angazi indlela oyizama on a daily basis manje noma yini noma wenzani but ngibona every day kunento hlala ephezulu ukuthi ngingathola i-jackpot noma ngathola i-bonus yini leyo hlala ephezulu ngidlala ikhasini Professor namhlanje kuthiwa ngumprofethe inhlamba uzolwile suku badala ekhasini uma uwina ngeke uwine ngamuthi ngeke uwine ngasiwasho ngeke uwine ngani wena kumele uqale uhambe ngomsindo zakho uma uye ngomsindo zakho angazi uzukisi noma ubani uzukisi elathi umhloka nakomalume lalela angifuni umalume but ngifuna umzukisi ngikhuluma ngayo hamba ubuza kahle ubuza intombo ababethu intombo enhle engathi mangihlukana yashiko yahamba ibuyela ngasekhaya kuwe Thomas ikhulele naFormans kodwa yayikhombe kwena isisu kwagcina leyo ngane khona gama lengane uzulisi noma ubona phezulu Professor uma bilandela la uthi mongcele unfortunately lengane yakhe lemhlaba ayisaphile ngane eleleyo ngona ukwazi unake futhi awukwazi ukufaka kwekhanda lakho ngoba wayitshela ukuthi sisukala wawubade vele wena nike naxabana wambamba enza lento kade ngiyishumayela yokufleta flirting with the deputy principal wambamba efonini echatha no-deputy principal angazi noma babethandana kodwa wayitshela ukuthi bayathandana after that wakutshela ukuthi ukhulele wathi wena usola lo ujamame awufanele lokho dokotela kanti leyo ngane baweya lo sisi waphatheka kabi in such a way ukuthi ingane wayizala vele ngaphilile kahle yathi ingane mayinyama yadlula emhlabeni mayidlula emhlabeni lengane yazohlala kwena noma yahlala emhlabeni kwena ngaleso sikhathi izinto zakho zihamba kahle wena bewenza amathenda Professor
Hey, lendo tiara ukakara, ukawa malu, ukawa raso. Baki kamuliza raso. Esa raso. Eti maisha ile kisha sana. Eti maisha kwa sababu kutaka. Lendo tiara kulisha. Kwa sababu sana. Zavalia hizi. Zivala ile na Koso furu tukenze life baba. Ngithe usizo umuthi, usizo iswasho, usizo phandaso. Kodwa mangile ukukhuluma nami. Uthukula ngitshela iqiniso. Wayimanje wena umuntu esifazana usamthandisa umfuna. Uthanda ukuyidlalisa nesandla sakho. Yebo kunjani? Umuntu oyedwa bezifuna. Awuzalelo lokudoba. Yasibona uyibotoza phambili. Uyibotoza kakhulu phambili. Nasisanda sisalamana. Kunjalo mkhulu. Oh, Nkosi. Ngaso sonke isikhathi mawuhleli nabantu yazi abantu ngaphuma uyohlala wedwa futhi uyenze lento. Kunjalo mama. Ngendlela lesijove ngakhona usuke nesitayela sokuyenza. Ngibona isifake isandla phakathi ukuthi uyenza lento. Yebo kunjalo. Umuntu oyedwa bezifuna. Professor Zavalia lokudoba. Baba lento ungayithathi kancane. Lento yakaqeda inzalo yakho. Uzohamba kwele inkinga ezinto. Ngoba per day lento uyayenza cishe u6. Yebo kunjalo. Ungayithathi kancane lento baba. Kunezilwane ezafakwa kuwo. Eyiphilayo nesonto sakho. Lezi zilwane ziyafa. Yabona ngale sikhathi idlalisa ubheke phezulu idlalisa. Uthi maso khama. Lezi zilwane ziyafa. Bese siyajabula. Kanti izwayo njalo ihlala ilambile. Kancane kancane mohlela abantu mahamba ube wedwa. Uphinde ufike uyidlalisa futhi. Phela lento kuyoba lenkani noyena. Angazi kunento wena wakwahamba. Wayifuna, wayithola ematatiyeni emntwini okhuluma isizulu. Usemathena. Yashindu. Loluhlanga lafakwa la. Laphinde lafakwa la. Laphinde lawafakwa phambili esidodeni sakho phezulu. Kusho kwenzela ukuthi uma kuvuka into yakho into zakho zizophakama. Kunjalo. Kanti abakutshelanga iqiniso. Yilesikhathi babekufaka lesilwane sicommunicate nesandla sakho. Kumanje lento ivuka kusuka kuwe. Kumele kuzame ukuthi ubuye emuva. Ngoba wakwahamba wayofika kuleli khesi. Wathi kuNkulunkulu ucela ungitshele kusuke sekwenze njani lento mayisingithuka ukuthi angathi ngazenza ngesandla. Lahleka lelo khesi. Kunjalo. Kunjalo. Uzomenzela ifavor la. Kuyofanele ukuthi uye ekhaya kini. Mawuye ekhaya kini uthola imbuzi esanda kuzala. Le mbuzi makuthi izale ekseni. Angazi singayenza njani. Ngifuna umthamo wami. Mayike yathamba. Sithole lo mthamo wale mbuzi. Uzwela ukuthi masithola lo mthamo wale mbuzi. Bese
ukuthi uzohamba uyokwenza masifuyalala sizobuya sithathe ireza sikudale iy'ngcabo cishe noma zizo-15 nana sidale sizamthola la owangena khona nomhlaba siyadlula manje bese uthatha naphambili futhi uyazi phezulu kwendulakalabajalo bese uthatha nomthambo bese uphela bese uthela amtsotsoda lesikhathi esikhona asiphela la siyoba nesithole iy'mpahla zekancane na-chips yonke le nto bese siyokwenza iladi ekhaya uzwini sizama ukucela imali yakho siyibuyise bese siyasheleza izinto zakho soyibuyisa kahle.
Shall we stand and pray? Akuhlabelele worship izingoma zakho zaphesheya afuna ukuthi wakwahlala phesheya ngithanda ukuthi emlazi ayithi mama hlala phesheya abayisithi kanti usigelela speed izingoma zakho zesilungu usithula mntanami masitshela isilungu sakho sondela semnandi sona. Worship. I want you to worship. So that don't be scared of me. Worship. Come on. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. Break it, break it, Lungelo it's right. Awenze khona. Ngomsawakho omkhulu uyosiholela embusweni wezulu ngaphesheya Saya tuan bisa saya. Saya di sana. Kuna abantu abathi inofakazi after the testimony inofakazi engithi angikwazi ukugcina ngaphakathi kodwa ngicela ukuzokhuluma ngicela ukuzosho lento engayi uma ngayishongo lento iselilo ezinkulungwane ukuthi ngibonge kodwa ukukhuluma kwami kodwa kufanele ukuthi ngibonge
Anginandaba noma bangathuka, anginandaba noma bangathini, bathi mina ngiyalazi iqiniso lensemini. Sondela lapho ngizosho. Ingabe 5 minutes testimony yakho ikhona. Ngiyabingelela abazalwane. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Omunye mayikhona sondela. Yokufunda ngonyaka luya. Yangathiyotha. Ngiyabonga abantu abangayitholile ilento imfundazi. Ngiyabonga kakhulu nami ngiyitholile ipromotion. Ngingelele bazalwane sibone sokhuluma ngakuthelele eyinsukwini kade ngibambe ibhandi la Credence ngoba nami ngiyabasiza nje abantu lapho nalapho so kwase kuvela isibonakala kuba khona izwi elithi kuzoba khona ibonakaliso elizovela zabantu kwase kuvela esakhe umkhulu engathi sikhona ngesontweni lesi sibonakaliso ngithema ukukhuluma ngezinto ezimehlekelayo njengamanje kwase kuqalile kusala le case le yaseThusi ngitshela umama ngathi ngibiza ngobakaleli sathi hey mkhulu lo mvimbi uzokushonisa phansi kodwa isikhathi uzishonisa phansi sincane Amen. uthe nje izukweni sekulezi sekuphumele izwi lebonakaliso sekuphume ebandeni likaCredence khona indawo bengizenza kwase kuvela ukuthi awuye uyosiza le yandoda leyo. Amen. Umkhulu uthe eqala ukukhuluma la wathi iBhayibheli angilazi ngifuna uke wathi kwakukhona ingane yayincanyana. Amen. Kwakufanele iyangazi isizubani. Amen. Isiwenze lokuvakela kanjani. Umfana yena umfunda bakafana. So yasithi lento le umuntu oyokukhulula neyakho leyana beyiqoba wena namhlanje. Amen. Uze kuyena kamsendele bese ngimsendela abazalwane message bathi avelanga khuluma into engingathi kusesonto ngithayi sonke bese sikhuluma sithela sathi ngoba kunezinto futhi sakhona ezingibambile ezenzeka ngazenza ukuthi ngangabisa iyangwatsapa le ndoda ngathi ayizesontweni. Siyabonga abazalwane. Ngizobingelela umkhulu ngokukhethekile, ngibingelela abazalwane, ngibingelela abafundisi. Uthe umkhuluma ngabe esuka phesheya kwakuSunday wathi akeze umuntu noma kamphuphe azonikela, ngeze ngazonikela ngathola umsebenzi ngoLwesibili ngaqala ngoLwesithathu. Ngibambe ifasting kamkhulu lesikuyo esinqamla ngo-1 ngiqala ngoLwesibili ukubamba. Ngo-Friday ngaya emoli, ngithe uma ngiya emoli ngabizwa umlungu wathamba uthathe into okufunayo emina ozokhokhela. Abantu bangibheka ngathi akhona amandla la ekhaya ngiyaphinda. Bingelele bazalwane ngegama likaJesu Kristu Nazareth. Ngibingana inhliziyo yami ibuhlungu kodwa uNkulunkulu ukhona. NgoJuni ingane kamakoti wasekhaya kwathi ihamba u-Antwami emgwaqweni no. So ungashongo lutho wathatha umnese wakwazi okay washonela la washona ngaleso sikhathi. So kwahamba isikhathi ngoJuni 10 kwathi manje angisakhumbuli kodwa manje ngo-August washona ugogo wami. Uthe ka-aunt kwathi ngilele kwafika izwi elithi angihambe ngiye ukufuna i-magic oil ngakhihlelezi yona ezisiprotect okay but ngifike ngihambe ngibuze ngifune ama-direction bangisendele because kwangathi nakukhona i-office eShepstone. Hayi mangifike eShepstone hayi sekwavala okay it's fine. Mase ngilokhuza angikwazi nokuyichaza le because the way ibuhlungu ngayo. Masifike ecourt on Friday sikhishele umnyango because uma wakhe walokhuza bazame i-lawyer
wathi ngeke azakwazi ukukhuluma khona thina siyamsabisa zonke lezo zinto. Okay, ayisakhishele iminyango ngoba kwakuvele khona i-protection order before. Hayi babuyele ngaphakathi ngabe ngathi wakusho zonke lezi zinto azisebenzi, yabona angeke zilokhu esikhala because even noma akakwazi ngisho nokufocus ahlezi ekhaya ekhaya. Hayi ummeli avela aqala bed akhulu owaziwayo ummeli ephoshe ebusuku ukuthi powerful aqala akhulu lezi zinto ezingahlangani. Wakugeza bengiphila ngashonela udadewethu wathiwa ngiyoluleka, so izolo wafika bezoxolisa uyena lo ababe shuthi beshonele ngiyoluleka sebexabane bebodwa yabo. Uthathe uthuba polisi. Polisi wafundisa ekhaya yamandla lonke. Akwazi ukuhlala kulezi Sephakathi ukusebenza kwakho. wathi ngo-2020 Izinto zinzima kakhulu. umuntu engenathi Kodwa abeke izofika kakhulu ngoba umsebenzi yakhe ayenzayo. ngiyathemba Ngisasho ngiyazi ukuthi umkhulu uyazi akwenzeke ukuze ubone abantu. abantu bethu Ngiyahamba ngihlala ngithemba kakhulu. Ngiyawazi manje. ababonelapha Ngizobonga Siyabonga masanane kakhulu, sibonga ubufakazi abantu ababulethayo, sibonga abantu abasanesibindi. Elinye ilanga lithi iBhayibheli uJesu amemshaya emphathisa isikhambane angeke uvuke. Abonele indoda uma ngicabanga salungele esisuke bayayibona le ndoda bathi hayi lo wayelande naye umngane wakhe uyaphika ojayi akazi umngane amazi watshaye izandla zakhona kwelizwe uhamba nabantu amazi. Kunabantu abazalana abawothi uma bebona impilo sishaya sithi baphinde baqashe akhayela simazi. Ngikhumbula abazalane be-lockdown akekho wayengavele afike enazokhala athi unkulunkulu laphile ukunike itoko, kodwa njengamanje baphila ashe umuntu njengamanje bazalane mina ikhathi ezikade ngiyayithanda ngoba ingamanga athi mina during your downfall, make sure you keep all the people who are there for you, so that how I will get to the state of something. What's a very good box was medicine. Even I come in a party of jadi kemudian kita masuk ke pengajaran full profit dan full betul. Yang saya sesiap saya start. Kita next week bisa bermama apa nanti kita bisa balik saya ada nanti ada sering saya akan punya lepas kepada dah. Asal itu muncul yang sebut. Saya mau next week untuk kalah. Tahun ini nama kali sudah ada kita. Apa yang kita sana sangat ekstrem. Yet visions are mamonya bos. Uyakwazi ukubeka kwakho bos ababhekane nawe. Baba ngizwile mabenikela bos, ngibeka bafakile. Abantwana bakho balaphe bos abanayo imisebenzi. Abantwana bakho abanye banazindawo zokuhlala. Abanye bayafisa bos ukubana amabhizinisi. Kodwa ukufana bos. Abanye basebenza bos abanye balala ebusuku. Abanye bos abafuna ukufinyelela esokweni kodwa bayafisa.
namhlanje ngiyathandaza Nkosi, ngilapha Nkosi, ngithumela umbiko makubemana umhlaba entshonalanga emalanga enyakatho eningizimu. Ngimelana nemoya Nkosi, ukhulumile nami ngezinto ezisazokwenzeka, wakhuluma nami Nkosi ngezinto esezenzeka, izitha Nkosi ezisiqalekisayo, izitha Nkosi ey'layita amakhandlela zibiza amagama ethu. Namhlanje Nkosi simelana nempitho, bathi uma bengena ey'futhweni babiza amagama ethu, bathi uma betshala Nkosi iy'nkukhu ezimnyama babiza amagama ethu. Namhlanje sikhipha imkhonto siyibuyisele emuva, izonto Nkosi ezenziwa Nkosi sibuyisele emuva Nkosi. Khumbula abantwana abafundile Nkosi abafuna imisebenzi, khumbula abantwana Nkosi abafundile Nkosi abafuna Nkosi iy'kolo. Egameni lomusa Nkosi sikhulekela ababhala ama-exams, sikhulekela abantwana besikolo Nkosi abase-primary, sikhulekela abase-high school, abasema-university, abasebenzayo. Egama likaJesu siyakhuleka. Siyabonga bazalwane, siyabonga kakhulu. Asithole bonke abantu besilisa basilekelele emthethweni. Kusabe sikhona lapha siyacela bonke abantu besilisa basilekelele.